osibhalelile ukuthi mina-ke nginokuphupha, nginecala, noma kube ukuthi-ke ngisenkantolo kubukeka ngathi kodwa kukhona icala enginalo. Ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Ngoba vele ngumuntu-ke ongajwayele ukuy'phatha kahle. Ngicela ukube nesiqiniseko sokuthi u-subscribe-ile. Iphupha kube necala noma kube ukuthi usenkantolo okanye uthethe icala. Lokho kubika inkathazo empilweni yakho. Okusho ukuthi khona okuzokukhathaza, khona inkathazo ezokwehlela empilweni yakho. Khona okungeke kuhambe kahle nje maduzane. Wena-ke kumele uqaphele. Ikakhulukazi-ke umusho njengoba usho ukuthi umuntu vele ogangile ongajwayele ukwenza izinto ngendlela elungile. Kuzomele uqaphele ushintshe nokwenza kwakho. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile. Kanti uma unombuzo uyakwazi usibuza ku-comment ukuze sizokwenzela yakho ividiyo. Usibhale lapha ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona-ke njalo ekuseni uma unombuzo. Nisale kahle.